Apostle Wele Ramabosh. Come on, church. Ake senze umsindo as we receive the woman of God. Ake senze umsindo. Shwele baba, shwele mama, ibano osakiti. Shwele mama, shwele Ayibonga inkosi. Ngiyabingelela egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Angiqale kanje ukuze ngoba ngiyaliwe la ngisuka khona kwathiwa ngoba siyayazi isifo sakho sokungabingeleli, angisho ukuthi it is my humble honor, my heart full of gratitude to be standing in this pulpit. Let me greet the Bishop, your grace and peace, the vessel of the house, alibonga igama lenkosi, and with your beautiful wife, uNdlunkulu Ngiyathoba Ugcobeni, Apostle Mashaba, Pastor Nzama, alibonga igama lenkosi, Mpostoli uMahlobo, abafundisi bonke, omambishop bonke abakhona kule ndawo, Temple of Faith amahle egameni lika Jesu Kristu kanye nabo bonke abantwana bakaNkulunkulu. Alibonga igama lika Jesu. Praise the Lord. Ngiyambonga kakhulu ke bazalwane uNkulunkulu ukuthi usithandile ngethuba elingqayizivele egameni lika Jesu. I come bearing something. Ngiyacela uMaphula nginikeze wona bese siyadlula. Libonga igama lika Jesu. Mtshela umakhelwane ukuthi washesha. Inqole emasondosondo. Ethi sekudile kumthangana sesiyehla. Okay, ngicela ubingelela uMahlobo ngoba sengibingelelile eNdlunkulu nakumfundisi uNzame egameni lika Jesu ngithi Mother's Day mfundisi. Mahlobo Nkosi yami Jesu. Ezolweni ngibone senkanyese naye mvula mama ivela oya wami umoya oya wamuya boto bomokhulu oya wami
ngiyacela nje bazalwane ukuthi ningangirobhi ngoba ngisayona. Alibonke igama lika Jesu. Tshela umakhelwane sicela nje ningangirobhi. Njengoba ngila bazalwane angifikanga ngemoto ngifike ngebhanoyi. Alibonke igama lenkosi. So ke ngiyacela ukuthi nazi ukuthi anihlabeleli nomuntu oqhamuka emateksini. No angifika ngesitimela. Njoba ngila maqaka lama kavuvukele. Ngifresh ka bazalwane. Ngicela ungangenzeli ke phansi ngomgama kaJesu. Ebholeni angidlali noma yipi inombolo. Ngidlala inombolo ye striker. And the striker as defend ibhola. Ngiyacela abandla Nkosi yami ngiyacela nasogubhini ningilekelele. Angidlali noma yipi inombolo. Angilidefendi. Ngicela nje nihlanganise nilikhiphe idrum. Bese siyahamba. Bese siyahamba kuba manje size kubantu besifazane abadala nabancane. Angazi noma ngibingelele yini nokubibitheka. Ngibingelela abantu abafaka ibonding. Ngibingelela abantu abalala bemnyama abavuke bemhlophe. Ngibingelela abantu abakwazi ukwenza ama extensions. Ngibingelela abantu abakwazi ukukhulelwa. Babuye nayo ingane bathi benemthungo kodwa bapheke bawashe. Bengicela ukubingelela mina onogwaja bayikhundla khundla. Bengicela ukubingelela mina amadela kufa. Bengicela ukubingelela mina labantu amahamba ekhala abathi forward ever bathi backward never. Bengicela ukubingelela labantu abaliwe kodwa bakhimisi. Bengicela ukubingelela laba bantu abangenandaba nokuthi ushawe yini, but as long as esaphefumula. Ake ngise ngaphapha amantombazane lolu hlobo oluvalile oluvale ngoJesu, lolu hlobo olungavele emahotela, lolu hlobo olungabhasiwe icondom kodwa olugqize ngegazi likaJesu. Ngiyabingelela amantomba. Awusanibonani? Ake ngibingelela ogogo abanganaso isingisi kodwa bathi ungena nathi. Abathi Jesu Kristu lithemba lethu. Athi nokuthula inkosi yasipha khona. Abathi nefa lethu ugcine phezulu. Abathi lingethi into amasala lona. Awake ngibingelela abafelokazi. Bingelela izinto ezagqiba amadoda. Kodwa ingqondo ikhona. Kodwa ikhaya limile. Bapha abantu abalahlekelwe kodwa bathi uJesu inkosi. Bapha abantu abashayiwe abathi uJesu. Ake ngibingelela iqhoga zegame. Awake ngibingelela amadivorce. Ikhila amasona. Iliyembembembeza. Imamaya. Ake ngibingelela amadivorce. Into egibela icox kube ngathi ayaliwe. Into enyathela kube ngathi ayaliwe. Into aphile ngathi ayaliwe. Ake ngibingelela amadivorce. Ake ngibingelele labo basale rank abathi belotsholiwe bethenjiswa bangazi ukuthi konakele kuphi kodwa uhlangana nawo uyavele yalobola kamakhelwane kodwa mawuhlangana nayo uyayisalutha uyayibingelela ngoba wayengekaboni bahlabelela ingoma wathi mkhulu lahambe baba ngoba ubengakaboni. Alibonge igama lenkosi. Mangaba ulahlekelwanga ungangeni kule game. Le game yabalahlekelwe, le game yabashayekile, le game yabakhalayo, le game yabalinyasiwe abathi forward ever bathi backward. Ake ngibingelela abareshi. You are not your trauma, you are not your rape, you are not your past, but destiny is calling you, favor is calling you, redemption is calling you. Akusile manje, akusile, akusile, akusile. Noma ungangaba na degree kodwa ingqondo ikhona. Awusanona imama shana ilimimimilondos. Angibingelela izitha ikaSathane. Umuntu osifazane noma mncane
noma mdala noma usegugile, you will always be a wanted. uSathana kamfuni umuntu wesifazane, ingakho emlimaza emncane, amjahe emncane, ngoba uyazi ukuthi umuntu owanikezwe ikhanda likaSathane umuntu wesifazane. Let me greet the serpent crusher. We are crushing the head of the serpent. Sanibonani, sanibonani. Don't allow pain to disposition you. Kodwa make walimala, take your position. Bese ugqoka iCrocs, bese uemela ikhanda, noma ngathiwa ligqoka ubhothayi makuyikhanda lesitha, noma ngathiwa namabele aglitterishayo makuyikhanda lesitha. Alibona abantu besilisa, kodwa libona umuntu wesifazane. It is our mandate. The woman shall crush the head of the son. Wayeseyidalutha kuSathane, wathi asilimazane sodwa, ngoba uyazi ukuthi ngenkathi sixabana sodwa sidedela ikhanda libuse ensimini, kanti akazi ukuthi with our wounds ila si dangerous khona. Thina abantu basifazana asikho dangerous, kodwa silimaze. Yila uzosibona khona thina soqeda ebuthakathakeni bethu, thina soyilwa impi ebuthakathakeni bethu, thina solwa sikhala kodwa singahlehli, thina siphendukazela ingubo zethu sishone altar, sibuye nabantwana bethu ehungeni, sibuye nemshado yethu, engathi ngabadedela abakwalayo uthi ngisheshisele, I'm very busy. Get busy wabantu besifazane with life. Umuntu wesifazane ongekho busy une communication nenyonga. But siyamxolela uEva, wayengakaze amuzwe uNkulunkulu ekhuluma. Wayembonile kodwa wayengakaze amuzwe ekhuluma. Ngiyamxolela uEva, wayembonile uNkulunkulu kodwa wayengakaze amuzwe ekhuluma. Ngamzukwane emuzwe ekhuluma akaphindanga uEva wangena emanyaleni ngoba kona ukumbona kodwa ukuswa. Hayi, wathi uswa nje ukuthi wayengazi ukuthi kuthiweni. Hey, umuke wazi ukuthi kuthiweni uhlale eheleni, uhlale phansi. Hey, mina ngake ngahlala 9 years ngena umuzi. Ngiyakwazi ukuthatha imoto yami ngidrive ngiyoyifaka phansi kwesihlahla, nginabantwana abathathu bese ngigibela phezukwayo ngithi uNkulunkulu okuyongehlela kuyobuzwa egameni lakho, bese ngiyalala ngoba mawuhlangana nama problem musu kwehlika uNkulunkulu. Manje bawuhlangana nama problem usheshe wehlike emzimbeni kuwamapitikoti, kanti ngenkathi uhlangana nama problem wabeka abe stepping stone sokuthi lokho kuyizithunywa zokungisondeza enkosini. Asikho la sikhona ngoba sikaze sishayeke, asikho la sikhona ngoba sikaze sikhale, asikho la sikhona ngoba sinazo imphobo, sinawo amaskasi, kodwa amaskasi are the testimony of who our God is, was keeper in the jaws of the enemy. Sanibonani, shilowe kathi angidlali noma yiphi inombolo, ngidlala le strike. Ebholeni umuntu obizayo istrike. Sanibonani, umuntu ohlatshwayo istrike. Okusho ukuthi umuntu wesifazana uyona idefender kodwa uyistrike. And istrike siyathengwa, isona esingenisa amagoli, isona eshintsha umdlalo. Ingakho uthenga usuke kaDlamini uyobo wakaMhlongo, akuthengwa wena kodwa kuthengwa istrike ukuze kuyoshintsha umdlalo. Igadeke kuyenzakala ube yi-top goal scorer ye-striker isizini ivala bese kuvula iwindi lokudayisa abadlali. Awusanibonanga,
Mumushi mambamba liando kusaya hiliha. Ake sikhulumeni bafowethu siyaye eBhayibhelini. Bacabanga futhi umuntu osifazana ovele wangena kalule eBhayibhelini. Njoba uEva wangena ngamanxeba, aqhubeka lawo manxeba. Ashona kuDeborah, uDeborah naye wangena ngamanxeba. Aqhubeka lawo manxeba ashona kuEsther, uEsther naye wangena ngamanxeba. Aqhubeka lawo manxeba ashona kuHana, noHana wangena ngamanxeba. Aqhubeka lawo wangena kuElizabeth, noElizabeth wangena ngamanxeba. It was not meant, but our pain, how we accommodate God in the midst of our predicament. Yes, uNkulunkulu anyakaze asiphendlele indawo eBhayibhelini. Akekho ongenalo inxeba. Mary was a virgin. Eselungiselela umshado. Yafika ingelosi. Yathi ngoba kuyenzakala uNkulunkulu akudamage. Esekubingelele ngesibingelele engakaze abingelele wonke umuntu. Kwakuthiwa makuthiwa intombazana ikholwe kuthiwa ikholwe njengoMaria, kodwa ihlaze labalikhulu lasabalala umhlaba wonke kwabe likaMaria. Kodwa uMaria ingelosi ifike yathi wena ofume nomusa, and leyo moyisho ngesingisi mahlobo ithi all hail. Lelo gama lihlukanisa. A hail is a storm. Ngicela ukuphinda ungazuthuke mawuzobingelelwa ingelosi. Ziqala zizokubingelela kanti zizo-introduce istorm. After the storm there is a breakthrough. Ngoba ingozi maliphakanyiswe igama lakho kanti alizange lendlalwe phansi. Hamba buza indoda yenza uKFC ithi ngafeyila 70 times kodwa yangakhwitha. Namhlanje bayayenza icishe ifane nayo kodwa bakaze basithola isipice saka KFC. Usanibonani wabingelelwa uMaria eyintombi nto. Ungacabanga ukuthi lamazwi awashoyo ethi makwenzeke kimi njengokusho kwezwi lakho wavele wawasho nje, waqale wazabalaza wathi indoda ngiyazi kuyokwenzakala kanjani lokho kimi, ngoba yonke into evela emzweni yakho usheshe uyamkele, evela kuNkulunkulu uyayibalekela kuqala. Usanibona. So ngifuna ukukutshela ukuthi uzodilizwa la ukhona, hayi ngoba ubulawa, kodwa uNkulunkulu ufuna ukukhanda lento afuna ukuyisebenzisa. Kunomehluko ukukholwa uNkulunkulu ngoba uthola ucingo lasegarage ukuthi uyobukha imoto kade uyiapplyele uyitholile, nokukholwa uNkulunkulu ukuthi uphume nemoto engawuqeda 2 weeks yaphahlazeka yaba beyond repair. Kunomehluko. Usanibona. So uma ngithi ke ngiyistriker ngisho ukuthi ke uma kubhekwe emidlalweni masebethengwa abadlali Bishop kuyafika kuthiwa ayino siyamfuna uMamdlunkulu ayobe striker sethu, kodwa before adlale uzoqala kudokotela, ngoba noma uvala umdlalo top goal scorer uma ngabe ngahlolwanga udokotela wa-check ama-injuries bangamthenga ngama-million kodwa athengele ukuhlala ebhentshini. Kanti asikuthengele ukuhlala ebhentshini. Yingakho mahlobo kuyingozi uqhubeka ube wounded ungabi namascars, ngoba mawuwounded awukwazi ukudlala, kodwa masunamascars usuyakwazi ukuthi I've got a testimony. Ngiyamazi ngimbonile ngiweza imfula, ngiyamazi ehlehlisa iJordani, ngiyamazi engikhipha emphandweni weingonyama, ngiyamazi edla amandla omlilo esithandweni somlilo, ngiyamazi ehlele embambagebhugebhu, ngiyamazi ebamba izinkwe ingaphelele ebheka phezulu ethi inkosi sibusise maqede wayihlephula uthi ngiyamazi ebhiqudaka emehlweni kaBhathimeo ethi bona uthi ngiyamazi ekhuluma nendoda echibini laseBhethesda for 38 long years wathi sukuma uthi ngiyamazi enqamula umopho ka12. So uma sethengiwe kuMamdlunkulu uyesehamba kohlola odokotela, hayi ba la iphuma khona hlolo odokotela bangapha babemthola ukuthi unama injuries, bangibhalela incwadi bathi ama injuries akhe mhlawumbe azothatha u6 months noma azomhlalisa unyaka. Sengizodecide ke mina engimthengayo ukuthi ngiyamthenga yini. Normally abamthengi bayamdedela, but ngiyamazi umqeqeshi owehlikele Eden sebembethe ingubo zamahlahla
wathi ngizobathenga noma sebewile esonweni. Yamazi umqeqesho osithenga nehlazo lethu. Yamazi umqeqesho ongaphindelanga emuva negazi lakhe. Wathi ngifuna bona abanjalo. Wathi ngifuna bona abanjalo. Yamazi umqeqesho kufika intombazane lethu abantu bethi simbamba oqotshene efeba. Lithi iBhayibheli uJesu wabhala phansi wathi angasenzanga lesono akathatha itshe lokuqala amkhande. Wathi eqeda uJesu ubhala phansi babe sebengeke. Bayeke bakuthwale, bayeke bakuyise ngenhlebo kanti abazi ukuthi when an enemy comes in like the flood, the Spirit of God stand in one position. He raised the standard. Ufika umnyamana la ushunya yezwa ungakwazi ngisho ukuhlanganisa okhala namhlanje usucacile usunekhombe because when an honor comes in like the flood, he raised the standard. Ufika uhlala ku one room wafunda ukuthi hayibo intombazane yakwazi ukwakha umuzi waqala wabeka imali ebikade ingekho namhlanje ushaya kumuzi uvuka kwi double story uvuka kumbhede oyiqueen namhlanje uthi inkosi ngiyakubonga ngibonga ukuthi wangivula inqondo ngakwazi alibonga igama lenkosi ngoba intombazane evusiwe uChrist iyabonakala ayifani nentombazane evuswa abafana bangakuyo bese beyayiphoka. Okay. Bese ke kuyakhulunywa kuthiwa akangawuqedi u45 minutes ngoba umdlalo u90 minutes. Ende bangahlaseli nomba bahlasela istriker. Sodwa. And uzubona ukuthi siyingozi kangakanani. Asihambe sodwa. Sondela mawa. Sondela na. Simako kuya ngokuthi si strong kangakanani. Istriker. Kuyingozi ukuthi uyistriker uthola ibhola uhamba wedwa. Inomehluko i-taste ye-breakthrough oyithola in the midst of your enemies ne-breakthrough oyithola ku-freeway. Ayifani leyo taste. Awukazi uyikhohle ibreakthrough owayithola in the midst of your families. Sekuthiwa wena ngeke ube into yalutho, ngeke uphumelele, akukho lutho yothi uyalizama luphumelele. Wavela uNkulunkulu ayithunta uthi impaba ngezalene, wayixosha phambi kwabo, wayiphakamisa, wayinikeza izinto, yafika kwi-11 eyayingakazi liphuphe. Namhla Nkosi uhlabelela ingoma, wathi namhla Nkosi ngiyamangala uma ngibheke emuva, uthi kuba inkosi mayingcwele ebeke manga ngakimi, uthi so laba ungaze ubabone besondele kumina abezile kumina bazo defend ibhola and ukuthi balithatha kanjani abazo negotiate nami mawubiza uthi bangihlabe ngibheke phezulu bazongihlaba ngibheke phezulu kodwa istrike esi-right istrike esuphunyuka bemphethe khona indoda eyazi yathatha umhlala phansi ingakazi ikhishwe ngo-red card noma ngo-yellow card igama layo uJomoson. Hayi ukuthi babe ngamhlabi babe mhlaba kodwa khona isizini la kufanele ufunde khona to learn to walk with your wounds. Kungathi uthi awuhlabanga kodwa uhlabekile, kungathi abakuhlebanga kodwa bekuhlebile, kungathi awukhali kodwa ukhala kodwa ubheke phambili athi bhekani kuJesu ngomholi athi nophiwa amandla nguye. Asinyukeni bafethu. Sondelani mama. Khuphuka bafethu khuphukani. Khuphukani. Uyabona ke bazongihlaba laba. Indaba yikho nami. Indaba inebhola. As long as mina ngingaliphethe ibhola ngeke bangijahe laba. Ngeke bangizingele laba. But as long as ngiphethe uJesu ophilayo athi uhlala kimi ngihlale kuye athi njengomvini namagatsha athi igatsha lingethele ngokwalo kodwa umahlala emvinini uyingozi mawunoJesu ophilayo
ngiyekele ngalo Jesu sugar coatiwe ethiwa God loves you, he loves you, doesn't care what you do. Ngitshela mina ngomuntu oyihlukanisela ohlala ebungcweleni bukaNkulunkulu, isitha simzingela imini nobusuku, uthi kodwa Nkosi ngoba ngiyafakaza, Nkosi ngoba ngiyathayitha, Nkosi ngoba ngiphila impilo engcwele, kodwa iziphi zangilandela kangaka. It's not about you, it's about the man who died on the cross. Usathane ayiboni holiness, ayizingele ngoba waqoswa ezulwini akasoze aphinde. Sondelani makucaca ukuthi hayi ngistrong kakhulu kulandwa omunye. Asivume bafowethu isiphambano sika Jesu sasiphakathi nendawo. Sasingekho sodwa. Sasiphakathi nendawo. Kwakhonselelesi ngapha. Khonselelesi ngapha kuze kwenziwa ama conference kodwa ufuna uphenduka. Kodwa iselelesi esingashunyayizwanga esingayikhiphanga ishumi esingayanga etendeni esingakaze sihlabelela. Sanele sakwazi sambona uJesu. Ngoba ukuthi usebhlungwini akusho ukuthi ungamboni uJesu. Sanibonani. Bengithi ngilwa nalento kulezi insuku ukuthi ngaze ngafinyelela la ngifanele ngiunderstand khona ukuthi not ukuthi uNkulunkulu akaphendulanga. uNkulunkulu uyangiphendula ukuthi mina ngifuna ngiphendule ngendlela yami. Therefore ngibe ngingasakubona ukuphendula kaNkulunkulu. Manje sengafunda ukuthi uNkulunkulu mayibeke imintando yakho enza ngendlela yakho ngoba njalo mangithi ngilindele yami uNkulunkulu vele aqhamuke ngendlela yakhe. Ngoba ngitshele nje ukuthi uDaniel uyathandaza 3 times a day, he is a prime minister, kodwa ulungiselela uyingonyama. Nalezo ingonyama uNkulunkulu akayibulala, uyaziyeka nje iphila. uDaniel azafika emphandeni weingonyama kanti useyibamba imlomo yazo. Ngoba ukhalela ukuthi nababa gqiba imgodi, athi uNkulunkulu uzongena kuleyo mgodi, angizukuyigqiba ngoba ngikulinde phaka. Ngitshele nje ngesithando somlilo, size siphinda kasikhombisa. Kuze kuhlupheka inkosi ithi Daniel, kodwa uzwile yini siphinda kasikhombisa. uNkulunkulu uthule, kanti uNkulunkulu usehlale ngaphakathi, usedla amandla esithandweni somlilo. Ngoba uNkulunkulu mezovela eBhabhiloni uzobamba wena uphosa esithandweni somlilo, kanti ufuna uNebukadnezar acikike amehlo. So ke asiqhubekeni la bafethu. Ungixolele mangabe babazi ngazi likufundisa ibhola noma ungalazi ibhola uzophuma ulazi ukuthi anyway. Maseke labafowethu belifuna la ibhola dingakala mina ngibhekane nenet hayi nalaba. Sanibonani. Abazuvinjwa labo ukuthi bangihlabe. Ukhona ureferee, ukhona ulinesman owenzelwa lo msebenzi. Mina owami ngitshela ngingena lo mqeqeshi wathi ngidinga amagoli. So ukuthi ngiyalimala, angilimale kodwa esandleni somusa ngiyagcina. Athi uDavid kwesomuntu mangakulona kodwa kwesakho uNkulunkulu ngoba noma usushayile uzokhumbula. Musana ukuba abantu besifazana abayintekenteke. Maku isikhwama sakho phuma wonke amaphilisi asekhemist. Ngoba nje waliwa. Ugijima nekhemist ngoba wena waliwa. Iphilisi leqolo, iphilisi leBP, iphilisi lanlani lila kuwena ngoba waliwa umuntu ohlezi kahle la ihleli khona. Awulali wena la. Noma uthandaza sicabanga ukuthi inyembezi zeworship kanti uzocela indoda engakucelanga yona emaphakadeni. Biza uNkulunkulu uyakuhlangula uthi hamba nomthandazo. Wena ubiza uzothandazela amadoda aseGibhithe uthi babibuyise. Athi uNkulunkulu ngiyakhulula. Yahanjwa la. Yahanjwa la. Yahanjwa la hanja neinqola zakho. Ubadonse noma bebathathu noma be4. Ubageze. Ubageze. Ntambama ubafundisa iBhayibheli. Wenzani ugqiba imgodi uthi bona bangangeni lo mgodi othungene kona. Basheshe bashunya yezwe ivangeli elinamandla. Ngenkathi ubashumayeza ubanikeza izwi, ubatshela ukuthi udokotela, ummeli, umfundisi, uyini. Usenihamba seniyolala. Ngelinye ilanga amarobotini uma ukuthi umatric awunawo ama FET yakhona hambe night school
musa lo sokubeka izandla ukuze uphumelele kodwa uyazazi ukuthi awufundile. Ukhala 7 years ungathuli. Engabe uthathe lo 7 years wageza izingane wayifunza zasheshe zayolala wahamba waye night school wahamba waye Majaldini wasebenza. Phela lo 7 years ahlangane nawe emarobotini bahlela ngemuva noma ngathi uyikhwidi kodwa welakhe le mali yakho ugqoka amazaza nihlangane kanje emarobotini ehlisa iwindi zithi ingane hello baba usehleli nalamkhetha kodwa manje lamkhetha useyimkhonto kuyena ufisa ngisho ukwehlika la emarobotini umuzi wathi akupake lapho ngapheshe ubupaka lapho ngapheshe athi yazi le ndaba isingalungiseka sengicabange kahle umtshezi ngenkathi ngihlukana nawe wena wawudilizwa mina ngangiqashwa izulu so ama level ethu awasalingani. Hayi ukuthi angikufuni kodwa ama level ethu awasalingane. Manje wena makuthiwa launch in the deep, you launch ipain yakho in the deep. Kanti awuzubuya no fish because wonke ifish ayifuni ukulontswa ngepain, ifuna ukulontswa ngefaith. Makuthiwa launch in the deep when uphosa itrauma yakho. Asizili zophosa itrauma yakho la. Sizophosa lento ezokusebenzela. Athi liyabasebenzela abalikholwayo. Phonsa lento ozothi mawubuya ugqabuka amanethi. Ento ozothi mawuyidayisa u become the most business lady emhlabeni alibonga igama lakho. Yekela i-depression. Yekela i-pain siyakuthola munu. Into sungayenza nje mangishawa izimo. Toqala engenzayo angikhali. Mangiya phansi umqondo wami uthi ngizophuma kanjani. Hayi ukuthi angizukhala kodwa kusona isikhathi sokuthi ngikhale mangiya phansi. Mangiya phansi isikhathi sokuthi ngistrategize ukuthi ngizovuka kanjani la. Ngizothi ke mase ngivukile ebese ngiyahamba ngehotela ngiyobhulubuka ulwandle ebese ngiyaqala ngithi kodwa uNkulunkulu kwakubhlungu athi wangikhipha othakeni olubishayo wangibeka phezulu kwedwala maqeda amaqakala mabeseqina musukha. Nalento yokuthi abantu baphatha ifile lakho ubabona ukuthi bayakuhleba bese uyeka ifile lasezulwini. Yabona nje waba attend iclinic njengoba bela iBP yabo iyabhalwa isel kodwa le BP ebhalwe lapha eclinic akuyona labanayo manje. So okusho ukuthi umuntu mekuhleba ngefile lakho ukuhleba ngezolo lakho. Alikho iphepha ehleze lilisha njalo. Maka istory sakho safundwa sayihlazo sekuphelile ngaso. Bese uyamtshela lo hleba lapho uthi okudlulele nakuma classify because iphepha lenziwa ama chapters awu2 khona iside le indaba eliseqaleni awutholi lutho uthola nje indaba wazi ukuthi uba nofebile uba nosezalisiwe kwayale nalena kodwa kuma classify uyathola umsebenzi. Uma classified uyayithola into ezo develop impilo yakho. Sibuye sizela ngoba sashumaya. So ke ngithe mina indaba yami nokuba istrike abafethu and istrike asigijimi yonke indawo. That is why umuntu wesifazane ongathi uplastic utholakala la tholakala okuyifihle nje abantu bangakutholi. Baze bakufikele ekhaya ukuthi hayibo kwenze njani yindaba ungasatholakala kunokushaya isizini yami. Angithi phela kunomehluko ukuba isinkwa nokuba imbewu. Lapha ngenkathi bemove uNaomi noRuth uNaomi nomndeni wakhe kwangaphelanga iseed kwakuphela isinkwa. Kubhlungu ukufika kaMowabi udle isinkwa ufelwe ushiye eBethlehem isinkwa singekho kodwa baphila abantu. Kufanele ukuthi ucalculate tho uma unamanxeba avuzayo musu kuyi-exposer. Uma uzizwa nje ukuthi akakapholi musu kuyi-exposer ngoba enye into ekulimaza awusalimaza ukuthi ulimele usulimaza ukuthi wena esilondeni sakho usufaka ibacteria. Kunokuba isilonda siphole sivele sibhibhe ngoba wena la uhlangana khona nabantu uzwile kodwa udaba lami umuntu mathi ayibonga inkosi ibongwana uNkulunkulu engichaphaze kanjena hayibo. Mawusenkingeni bamuhle wemuntu wesifazane noma ngathi imali iyashoda enza shock ukuthi mawusenkingeni iba muhle
uliyeke futhi flip flop uma usenkingeni, ungaligqoki ipumps uma usenkingeni, ugibela iqhosi ngoba iqhosi liyakushape, ngisho isitayela ohamba ngaso liyakushape. Kanti uma ugqoka iflip flop uzodadlazela inkinga zakho uyithwale. Ithi ukuthi congo mntakwethu uyabheda ke ngalelo langa, wenzelani? We're shaping yourself. Never ever go down without a fight. Hey mina usathane ngimnikeza yabo ifight engimnikeza yona. Cabanga ngimshaya ngilimele. Ngimqede ngilimele. Masizela khona uzohlalisa labantu bakaNkuluNkulu. Okay. Limnandi ke igoli elibhakuza kade udefendiwe. Awusanibonani? Yabo nje ingakho mina kunomehluko ifree kick nepenalty. Mina angiyithandi ipenalty. Ngithanda ifree kick ngoba ifree kick iqala ibe nodonga lamadoda. Uzwafica edla imhlathi kanje. Hayi kodwa make ladlula lashawa umfana onegwegwe. Hayi ulizwa lidlula endlebeni ujisho. Ligala kade lephakathi. Livimbi. La ke engime khona i18 box. Angangihlaba usathane ekhaya. Angangihlaba usathane ngihleli lapha emuva. Kodwa meke wangihlaba la kwi18 box. Ayisabizi mina isibiza uNkulunkulu. Uyama umdlalo. Othi ngikusize. Ngithi mina i18 box le. Noma ungenzakala kanjani ungaphuma ugangaza isicapha ulimaze le18 box. Ngoba le18 box uthi uzoginqika nemoto irivile kuBishop ukuthi khona ingozi ezokwehlakala. Uthi ungenamali ungenamsebenzi ungene ngalamnyango wamkela uJesu anele ame kule18 box athi baba abangasebenza abathola imisebenzi abangene la kuthiwa banamanzi amnyama. So ukwenze konke kodwa ungayilimazi le18 box. Sanibonani. Two, wenza sure ukuthi le18 box uyikhipha clean. Singathi silele ubugijima lengaphandle mase kubiza ofaka sugijima qala uzochama into thina besingayazi. Ngoba ingane ene diarrhea uyasho umnikazi wecrash athi mawakhe igcine ekhaya ngoba idiarrhea inesifo senjani sokuthelelana. So nabantu abafika kule18 box abafakazi into yala. Abasangizwa ke abantu endlini. Yengakho sinabantu abamalulwane. Ingoba bafuna ukuthatha yonke ivulu kucela. Bafuna mase beyitholile sebethola into ama revelation amasha. Asiqale sihlole irevelation yakho. Musu because umuntu ozokwenza idamage control uyedwa. Asinakulimaza konke singayibhinqa itulo ihlephuke kodwa i18 box ethu asingayighinqa. Kunemthandazo ela. Kunezimpendulo ezila. Kunama promotion ala. Wena ufike kwaboshwa kini kwagqitshwa into zakho zangaphansi usana 14 years wasindiswa usuno 26 manje mawusindiswa into zakho isabophene kufanele mina ngime kule 18 box ngiqaqe ngila cabanga ngiqaqa izinto zeminyaka wena bese uzodamage le ndawo ngadlalela kuyona yonke indawo kodwa ungadlaleli. Ungezi futhi uma uphethe ingoma oyizwe trend ku TikTok ngoba ialtar nealtar linengoma yayo. Ialtar nealtar linoNkulunkulu. So noma ngathi uyizwe isound kamnandi kangakanani ungayenzi la uzoyenza istande ngoba noma ngathi uyinjani as long as iqhamuka le eyalo yaNkulunkulu akuzophakama lo nkulunkulu wala kuzophakama wale. So asike sizame nokuyiselect ingoma esiculayo ngoba sife kangaka abantu abasha babulawe ukuthi abafuni ukugcila ebukhoneni kaNkulunkulu bafuna ukumbhaza uNkulunkulu. Dala ikeyboard ayingekho kwakuyiwe esontweni ngolesihlanu kolalwa ngeziso abantu abasha bevalelana bethandaza lo nkulunkulu ophilayo ugcwala uNkulunkulu ubungcwele busukile ebandleni ngoba abantu bakhelesi. Sanibonani. So
sondela mina into engiyizonda ngepenalty ukuthi sibhekana no goalkeeper lo zoshaya igoli amlahle ngomzimba awusanibonani so ngiyayithanda i-free kick ngoba inodonga mina ngiyithanda into elula kodwa ngiyayithanda into ene-challenge ningahlala phansi and abadlali uma beyongena egroundini bawu-11 abazodlala kodwa khona abahlele ebhentshini lo nto isho ukuthini isho ukuthi njengoba ngimile la ngishumayela angingashumayeli engazi ukuthi ngizoshumayela forever because my substitute is already on the bench. Othi ngiphinde uma ngisho ngathi unikezwe ithuba lokuthi uzoqoqa umnikelo musu ukuthi enene siyazi bazalana isizini ongabi namadlala phansi ungasiqoqisa umnikelo your substitute is already on the bench ezothi sengikhuluma nama kingdom investors abantu abaphathela uNkulunkulu imali yakhe usanibona noma ngathi worshipa ngathi uthi mawuphuma la uzoqatha kuhlwithwe ngoba your substitute is already on the bench. Asikwazi ukubona ama-physician ebholeni mabengena ngoba bonke bagqoka ijezi lebhola kodwa make kwakhona olimalayo siyabona ukuthi ayibo kanti khona udokotela la kanti khona u-physician so ungathi makhona uJesu ungamboni ucabanga ukuthi akekho no ulinde wena uthi ulimala. Ulinde wena ukuthi ulimala uthe hambani ezweni nenza abafundi bese nibafundisa konke ngenyale ngakho bengizothi mina weyintombi zakithi ninenisebancane enizemva kwethu kambe ngizolinganisa ngoba cela uze la gogozi bandla 1 minute msali kwasami khona ngicela ukuyilinganisa bishop cela uze nawe mawami umntwana omncane lana ngazi noma seniyazela ngase nibona senikhulile nonke ngiyadlala weza la mntana gijima bishop mathatha ama generation akhona ebandleni khona igeneration kagogo kube khona le generation bese kuba khona le generation imali gogozi phambi kwakhe sorry mntana imali gogozi ngicela ngibheke kubishop khona ezoyibona into engifuna ukuyenza ngoba uyena ozongizwa nina ngizongithatha isikhathi kuze kusi sekusile vele mathatha ama generations akhona ebandleni khona le generation ayinaso isingisi ayinayo i-medical aid yayigula kodwa ingane ingafi kodwa i-medical aid ingekho le generation ubaba wayifika beka ingane ashaya chithe uyobuya ingane isigijima egcikeni sethi ukabani lokho hawu baba wahamba ngiyithwele kodwa bayakhile imizi le generation ayikaze ifake inzipho kodwa ibambile imizi awusanibonani bese kuba khona le nomali laba ngibabiza ngaleli ibhodo ekuthiwa 3-legged pot elimnyama eliphekwe emlilweni elidinga ideli futhi bese hamba ngeenyawo afaka isikete eside abesethi phinifa abese yaheza kodwa uzopheka makufika wena uzokhwehlela uzusuze entuthweni hambe ufuna ubaba kaSibanibani uthi ngicela ungicabangele fanele ngabe sifike negesi la kodwa lokhu uzokupheka lokudla so ke lo ngimbiza ngaleli bhodo lo ngimbiza ngoHeart leli bhodo lele sasilikuhla ngesitululu ushawa uzulale phansi makuthi alicwebezeni uHeart leli ke hayi yabona la liyabhubha ke la uma ke wamnikeza uHeart uyam-abuse but manje uma sihlangana le generation le ayiphasi le bet yokuthi yona yama kanjani iphasele lo sondela ngabantwana lo uma esethola umshado efike ezobika lo nto oqala uthi uya abuse get out ngoba lo unezilonda zakhe ingapholile emahlobo akakwazi manje ukuyala lo ngoba unelelo amthinte uyamthunuka awusanibonani lo akazange azobuza lo ugogo ukubona ungena esangweni
normally inkomishi zakwakhe ziyinameli. Ufika kuthi inhla abone ukuthi konakele abese sithi ngicela ukuthi uhlele phansi senze iparish. Ngenkathi enza iparish wenzela ukuthi igwebu lehle. Uzothi uthi athi hayi mntana nami ngilungisa iparish. Sothi mase lilungile iparish bese sihlala phansi siyaxoxa. Uma eseqala lo exoxa ulwemluthi nje akamphazamisi ulemuthi nje uzobe sethi uyazi ukuthi mina nami ngake ngahlala u5 years kodwa nginitshela awuma njengoba ngangibona niphila kamnandi kanga thi ngangenzela ukuthi nawe ungabackslide endleleni. So lento ime kanjena ke bamba gogo. So ugogo mase liqedile ibanga lakhe khona semva kwakhe. Phasithi. Naloma seliqedile ibanga khona semva. Uma uzogijima irelay awubheki la uphuma khona. Ubheka la uya khona. Ziningi kakhulu izinto ezangilimaza. Kukhulu kakhulu okuzongela. Bese lithi iBhayibheli behold I'm about to do a new thing. Uzoyibona kanjani into entsha ungafuni ukuvala umnyango behind you? Njalo maqhamuka izinto ezinhle usayiclassify ngokuthi kambe ngalimala, kambe ngathukwa, vele mina ngaza ngiqhamuka kwi-background embi ngendlela emangalisayo, ngeke uzuze uyicabange. I was 8 years mangiqala ukusebenza eJaldini. Ngatshelwa kwathiwa ngeke ngifunde. Ngifundile namhlanje. Ngendlela emangalisa kabi. Ngiyayazi inhlupheko, angizwanga ngomuntu ukuthi yini inhlupheko. Yabona umuntu ungishaya ngendlala, nguprofessor wendlala, ungangilambisi. Ngiya excela kulelo class. 2, ungangiphathi kabi, ngiya excela kulelo class. 3, ungangihlukumezi, ngaphasa ngokhumlatho kulelo class. Ayikhohlwa. Mawufuna ukungidida nje ngithande. Ayihlambi yona into engidinga ngidida ke leyo ke ngingazabalaza kuyigraspa ukuthi ngempela kunjalo. Kodwa nje uma uthi ngifaka kulama uma uthi ngibukela phansi ungifaka kwiclass lami ngaliphasa lelo class. Ungangibukela phansi uzudele. Ayikho nje into engithi uma ngabe ngiqhamuka ngifice ngizizwa ngimncane. Hayi ngisho ngifaka ingubo zakaphepho ngimaphakathi kwabantu abafaka uLouis Vuitton ngihlale ngime kubona bethi benyakaza samabhondi ngithi kodwa sengikhona kuyazwakala guquka izimo zeminyaka. Why ngoba mase ngifikile. Hayi ungangihlukumezi. Ungangihlukumezi ngino higher grading walelo class. Angifuni futhi ufike uzoxolisa. Make wangihlukumeza ngiyayipositiona. Ngibuka ukuthi yini ekwenza ukuthi ungihlukumeze. Bese ngiyabona uSathane behind you ukuthi no uNkulunkulu is about to do something. Ufuna ukungalivate uNkulunkulu. Anginganaki wena lento eyenzayo. Vele ngiyibypass ngokuthi ngithobe ngishone phansi. Kube ngathi ngikubona kahle ukuthi wenzani. Uthi uyaxolisa kuvele ephakameni mina qala ngithi ungaxolisa wenza ngalutho. Ngenzani? Ngenzela ukuthi nangelilanga uthola isifundo. Awusanibonani? Awukufunda ukushona phansi akona ukuba isilima. Nokusheshulwe, musu kusheshulwe ungakaboni ukuthi ulwa nobuhlobo lona. Mina angilwanga nanoma uluphi uhlobo lukafish, ngalwa noShaka. So ungangivezela uBhabhulu, ungivezele iheki. Iheki mina ngazi uShaka wathi sangilumile wathi asemancane kabi la umazinyo wele ngisazokulandela enye ileya wangidabula. Yayazi ingwenya usale nayo yodwa. Kuthiwa hayibonele kuzobonakala khona. But ngangisiza uNkulunkulu. Makhona umuntu engaziyo ukuthi ngamethemba uNkulunkulu wami. Hayi imoto, hayi title, hayi bandla, hayi ini uNkulunkulu wami and lo uNkulunkulu wami akanama network. Yimi nje naye. Angikhonzi ngoba ngisebandleni. Kodwa la ngikhona ngiyinkonzo. Ngingedwa nje ngiphelele ngiyinkonzo.
ephelele ayibonga igama lenkosi angidingekho ibhonisi la ngikhona uhlukumezeka amadimoni uhlukumezeka usathane akubi khona ukuthula ngoba ngiphele noma ngaba sehlane ngiyinkonzo angidinge kulandwa ngolesine mina yangihlula lonto ngiyinkonzo ngilwa nama-wounds ami kube ngathi ngiphele ngithi ngiyambuka athi uJesu ngithe carry on as long as umqeqeshi engakayishaya indweba wathi uyakhishwa when we must carry on uthi teenage dladla mebuzwa ukuthi yini ekwenzewa uqeda umdlalo ngoba kuyabonakala ukuthi kade ulimele uthi inkinga bengiwu-captain ngibonile ukuthi uma ngikhwitha ngizokhinyabeza abadlali bezemva kwami so-ke musa ukuqhwitha ubheke emuva kodwa lento ozoyiphatha kuqhwitha ubheke phambili bese yilento kufanele ukuthi uyiphase uyishiye ngisacela ukuyiphinda lento ekufanele ukuthi uyiphase awukwazi ukuthi ukuyirelay lozomnika akekho ngaphambili ungese awusanibona so kuyingozi-ke ukukholwa kwama-noodles ofuna ukuncengwa hawu asikubonanga enkonzweni bekwenze njani kanti ukala umama umfundisi wathi bengikhwehlela bengifuna ukubona nje ukuthi uzokangibuze yini awuningitshele njengoba ngigcwele indlu kangaka obuza aze aqede kuze kofika nini ngoba wena ufuna ukumthesta ukuthi ukuthanda kangakanani hawu bese sithembile ukuthi uzoba ukhona kwenzakala njani ngilizwe lithi khefekhefe ngase ngizithi shwathe lapha phansi mama ngiyabonga besifuna ukuthi mahlobo sitshela amantombazana amancane ukuthi kule department akufiwa bengicela ukutshela amantombazana angakahlelwa izimo ukuthi kule department akufiwa uma ke wanoJesu akufiwa ngitshela mina ngoJesu lo wangempela ngangino 16 years ngamukela uJesu eba inkosi nomsindisi my background isebandleni laseZayoni but ngangingazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yami ngoba ngangiye ngihlabelele enhlizweni yami konakele manje ngahlabelela kube khona into edilikayo ngingakwazi ukuyichazela abantu uBishop wamayisa kangicela athi ngani yakadladla siyacela bandla ungathandaza wamanje awuqedi makuthiwa izimo ziyaphuthuma ngempela ngoba lento ingehlela ngiseZayoni ngimncane angazi ukuthi yini alibonke igama lenkosi I was 1 years old ngilahla uma wami wangishiya kubantu abangiphatha ngendlakadla ngendlela emangalisayo kabi usanibonani kwathiwa ngeke ngibe nakusasa umatric ngiqede ngineminyaka ewu20 ngoba kwaze kwajomba ubaba kwamakhelwane oyisibonda wayebuza ukuthi lengane yindaba engangeniswa esikoleni igadi izingane nakhona ngingene esikoleni ngiphinde ngiphume mangabo anti abagadi izingane sebedubile ngoba baphethwe kahle kuyofika abangani bami bephuma esikoleni bangibhalela ukuthi umama umema omame mema mame base kuyobhalwa ngiyofika mina after 6 months esikoleni ngifike ngibhale ngiphuma unumber 1 ngishaye zonke izingane isicathulo ngiqale ukusigqoka esisha ngineminyaka ewu16 nganginengube eyodwa nephente elilodwa kodwa afika amandla mangiyoqala ihigh school bishop ngiphuma esikoleni ngiphethe iSCF ngithenjiwe ngiyahlabelela kume yonke into kodwa ngangakaze ngimamukele uJesu uma sengifika esikoleni nakhona lonto eyingidina ukuthi oma bangasekhaya benjalo belinda mina uma kushoniwe kuthiwa wele woza sohamba nawe mase sifika lapha abasafuna ukuvula izwi sebefonela kube umina kuthiwa hlabelela ingicasule lento ngingazi ukuthi kanti ngiyakhandwa masenkonzweni yakithi nje eZayoni kube nje ngale ikhathi kade abantu bephumile beseyimotweni nami ngize ngiyibuza nginesidina in kanti cha uNkulunkulu uyangihlenga usanibonani noma sengisindisiwe ngathola ugenuine wevangeli elalike lingidine ngelinye ilanga ukuthi angikhala abantu benza umathanda kanti ngingazi ukuthi uNkulunkulu kunejeni ayibophele kumina usathana sazongilinga ngayo usanibonani mangifike high school washunyayelwa uJesu
Remember ngi-attend i-first SCF yakhona ngabona amantombazane ekhala kudilika inyembezi ngahlala ngawalinda mase qedile ngawabuza ukuthi nikhaliswa yini angichazela biza umeme wangichazela umeme ngubane umhla ka 3 1993 kwaku March bathi siyahamba siyemnini camp ngoba uinterested sicela ukuhamba nawe kuhamba ama SCF leaders but ngoba uinterested sicela ukuhamba nawe yangena inkonzo ngangibuka isekisi ngibona amantombazane eshaya ngezilimu ethandaza enza yonke into ngangibuka isekisi ngithi kwenzakalani lana ngiyayibona lento yalamantombazane uthi iyaphila yangena ngolesihlanu ngomgqibelo ebusuku washumayela omunye umama kaDlamini osePortshepstone wathi zwanini maZulu wathi ngikhulisile abantwana bathi njengembongo nomlindi wathi ngcono imbongo ngobuya amazi umlindi wayo wathi kodwa mina abantwana bangihlamukile ngamamukela uJesu wayinkosi nomsindisi wamukelwa intombazane ehluphekayo nickname yami yangasekhaya kuthiwa nguCinderella. That is how painful my background is. Awusanibonani ungathi manje usibona sesigqoka ingubo ezimhlophe ucama ukuthi kwakuvele sizazizalwe esimhlophe sasingazalwanga simhlophe. I was born in June, my father died in March. Ngicela wena wentombazane othi i-background yakhe iyabheda. Ngathi uma ngikhulela kuleli ekhaya ngasheshe ngayishape ingqondo yami ngingekasindiswa ngathi angikwazi ukudlala abafana ngoba kusho ukuthi ngizozala ingane ezozalwa ingenakhaya ngoba ubaba wayishiye kagogo kukhona unkosikazi wakhe oqala uma wami wayi second wife. So uma mina ngizozala la kuleli ekhaya khona oaunt abasithuka ukuthi babone wazi wafe enganakhelanga umuzi sizompintshana la nami ngiphinde ngilethe ingane ngathi nje abafana angivele ngibayeke. Usanibonani kanti ngenhlanhla kamakhelwane khona intombazane right njalo iphumela eminyango esigcakini nezincwadi ifunde hayi ngase ngawela ngelinye ilanga ngambuza ngasisiceliwe yini lengako ifunda la wathi hayi ngenza umatric manje ngathi yini umatric wangichazela the following year kwakikizwa kasisiceliwe hawu ngayi kokungema sekwenze njani kwathi hayi sisicela uphasa umatric useyahamba useya elokhuzana eMangosuthu hawu usisiceliwe evakashile manje uphatha imqinge emkhulu ngawela ngaya kuyena sisiceliwe incwadi ezingaka engakaze ngiyibone yezani wathi hayi sengifundela umsebenzi ke manje sengizokwazi mase ngiqeda umsebenzi njani wabuya sisiceliwe nejazi yashapeka ingqondo yami ngathi nami ngifuna ukufana nalo yasisi angazi kanye ngangithi mangithe ekhaya ngiyoba isifundiswa bahleke baze balale phansi bathi njengoba walahla uma wakho uyobufundiswa uba awusanibonani. Sometimes it takes you to shape your mindset. Uzalelwe enhluphekweni awuzufela enhluphekweni. Awusanibonani kulo mcacamezelo ngaye eJaldini ngiyintombazane ke ekhutheleke mina ngiyawanyanya ama hand out ingakho nje sengigugile manje ngingakaze ngithi mangibona umuntu wesilisa ngibona iprovider because ngaqala ukusebenza ngineminyaka ewu8 ngazi ukuthi yonke into kufanele iphume ngakhula ngiyitshela ukuthi uma ngeke ngabheda kusho ukuthi angizuba nekhaya ngayiqoqa lapho I'm born big. This is not my size ngiwenzile lo size but I'm a plus size woman. So uyacabanga ukuthi mase ngino 16 ngangemkhulu kangakanani kodwa wawungeke uzungithole ngihamba ngibe iplacard yasemgaqweni yokumiswa ibona bonke abafana ngoba ngangibhizi nempilo. Awusanibonani ngase ngiyayishape impilo yami ukuthi ngifuna ukuthi ngibe umuntu wesifazana onjani ngifuna ukuphila impilo enjani in 30 years time. Yebo njengamanje mangihlangana noqweqwe legwinya ngiqalaza kabili ngilicoshe ngilithunta uthi inhlabathi ngiludle ngoba ngilambile kodwa ngeke ngidle emgqomeni kaDoti for the rest of my life. Ngamlandela lo sisi wafunda phambi kwami waqeda usiceliwe walanda imoto usiceliwe ngathi uma ekwenzile la phambi kwami ngizokwenza nami. Ngafunda ngawo lo mcicimezelo mind you ngitalented ngiyasina makuthiwa ngisine ngangisina ngivala isikole sonke makuthiwa ngidlala inetball ngangidlala inetball bangithanda othisha mina ngangiya kamakhelwane Nkosi inqonqo
ngidinga isinkwa kodwa ngicela unganginikeza imali yesinkwa, ngicela uqala unginikeze into umsebenzi engizowenza bese uyangiholela ngesinkwa, hayi ukuthi ungiphe. Ngoba enye into esibulalile ama handout. Uzukhulu ube mdala wazi ukuthi abantu bayakukweleta, akekho umuntu okukweletayo. Nasesontweni makubhaliswa abantu abazohamba awufuni ukubhalisa ngoba ufuna ukugitshezwa, kodwa mayisimoto ifike eMontrose wena othenga ophaya baze baba u7 uba amafuze wethi isivele phe yophaya kade ingekho yokugibela. Ukhonza nakabhlungu la ubona abantu abagqoka ingubo zamagama, ufuna ingubo zamagama kodwa awuqualify, awufuni ukuyisebenzela. Awuzile ekukhoneni kukaNkulunkulu uzothi le ngubo yakho owuyigqoki azakutshele ngisho igama le ngubo yakho oyigqokile nokhala usuyikhohliwe wena athi ngicela ungiphe yo. Hayi, ifanele mina mawungangipha. Yingakho uhlala kwizimo ezigqilazayo ngoba uadopt umoya wama handout. Moya wama handout ukutshela ukuthi make waphuma la ngeke usakubenzakala lutho, ukutshela ukuthi nje hlala kule prison. Moya wama handout ubaqedile abantu. Ngafunda ke ngikhuluma namantombazane manje. Ngiyeza kunina bomama ngikhululeke. Ngafunda kanjalo ke Bishop. Mangifike high school ngamukela uJesu. Ngicela ungiduduze bandla ngama strings ngahluka kakhulu emhlabeni. Ngafunda kanjalo. Ngithe ngiyahlabelela ke manje sengihlabelela into engiyaziyo ke manje mahlobo. Sefikile uJesu and mina ngathi mama ngamukela uJesu ngalobo busuku ngadilikelwa amandla kaMoya Ngcwele. Ngashaya ngeilimi ngaze ngaqukulwa ngayobekwe kwidome esahleli khona ngaze ngaphinde ngabekwa phansi. Mangifika ekhaya ngiyahlabelela ngiyisayoni, angikwazi ukushiya ikwaya lasekhaya. Uhlabelela mina lapha ya. Kodwa manje mangihlabelela sekushintsha ilanguage. Shima mama ndala wasaya. Ulibebebebe siyanola. Adiyendelele kusa. Ulululubububunia mina ngiyaxabeka abantu sinomoya ongcwele bengapholi kangaka. Kwenzakala kanjani? Ngoba lento ikifika inyembezi igobhoza uyizwe uthi mbububuli yamosi ya mama ndala shinini mama ethuli yamahanda ithi papapadaya. Uzwe ngathi khona into esihlehlayo, uzwe ngathi umbhede wakho uyaspina, uzwe ngathi khona into esinyakazayo, uyibona ngathi usukwenye territory. Angazi ukuthi yini lekwenza ulimale forever ngoba lento make yehla uthi khiphilia thosantoya, uthi phahasilia mbogodosa, uthi khiphilia dozone, uthi mandana nababosa, uthi bihende hisunya, ulihanana akapasaya etepeledo bobusiata evalile usathana ethi ngeke udlule. Kodwa uthi sangena lapho kuthiwa ngenwa khona, uthi saphuma lapho kuthiwa phunywa khona, uthi siyahamba ngokholwa, uthi siyalizwa izwi lakhe. Yaqakeka uthi yini wena unganqobi unalento. Lima mama ufika incwadi ithi no cancer uthi mandambamba ile uthi baba ibhalelwe mina kodwa ibhalele wena simakade. Usanibonani kwakho igceke ligijinywa bathakathi awulazi wena, awulazi igceke lakho. Mina baphumule kabi ngimangisuke ngihambile ngitravelile ngoba nje mangiqala nje ngiqhamuke esangweni ngithi awumakabonga uJesu owangipha le ngadlangadla ngibe ngidonsa ispeaker sami ngibe ngimemeza ngibusha namanda ngithule amahana yavuka nango 12 Kipa lapha usatha yekeloshi mando upanda yakosha yavuka nango 4 ngithi khambando khosi limphampa yatosha erekoshanto umbali mphaya ngithofohla njengamanzi ngithi mabakhulula uqobo lwakho ngithi weJehova ilimahana yanda othi indlela neqiniso nokuphila othi abahamba kuwe ngabasoze baduka nginyathele ngibiza igama likaJesu ngithi fohla njengamanzi esimweni sami ngithi likhona igama enikeziwe phansi komthunzi welanga igama likaJesu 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 ngithi abahlehla bathakathi
ngithi ayihlehla imoya yobumnyama ngingena emotweni yami ngibambe istering ngithi umuni yandokhosa ngithi sawubona nkulunkulu ngithi sawubona themba lasendulo ngithi selavela obala ngithi sawubona weMelkisedeki ngithi sawubona ndoda okhanda layo limhlophe kunoboya bezimvu amehlo ayo angamalanga bomlilo ngithi ubuso bayo buyabalekelwa izulu nomhlaba ngithi wadabula isikanqo sethempeli wasingenela kanye endaweni engcwelengcwele ngithi themba lasendulo kodwa selavela obala ngithi sawubona indoda ehambe phezu kwamanzi ngithi sawubona wemhlelemba amagebhugebhu ngithi sawubona nkulunkulu ngixoxe nonkulunkulu ngithi ngekadalwa lutho wena baba wawusukhona ngithi ngcono ugesi uvele ngo-Eskom kodwa konke kwavela ngawo awusanibonani ayikho ipain engaqeda unigcwele amandla ugcwele inkazimulo alibonke igama likaJesu uma umthandazo uyindawo oya kuyona mawuyocela kuphela usenkingeni ufuna umthandazo uya njengohana lithi kwaze kwabibizeka izidebe zakhe engakhulumi lutho ngophenina ngoba oyiyeka izitha zakhe emthandazweni kodwa uyotshela omdala kuneyinsuku uthi baba sesikhona emasangweni athi uDavide ngajabula bethi kimi asiyendlini kaSimakade athi inyawo zethu zasezime emasangweni akho athi weJerusalema elithi iBhayibheli njengeyintaba ihaqile iJerusalema athi kanjalo uNkulunkulu siqaqile athi uDavide ungizungeza ngasemuva nangaphambili wabeka isandla sakho phezu kwakhe athi uIsaya sikhona ikhali futhi zilungiselelwe kodwa iproblem zingephumelele athi uma umuntu ekuKristu isidalwa sisha athi okokuqala kudlulile athi bheka sekuvela okusha awusanibonani akakwazi uNkulunkulu ukukuyeka so bengisho ukuthi uNkulunkulu wayithwala ke impilo yami ngithe ngisayintombazane njalo ephila esibusisweni sokubusisa abantu iseve kahle ihambe kahle ebungcweleni ngiyigcinile 19 years wafika umshado awusanibonani hayi futhi uthi wantshontshwa kahle ngomnyango wabakhokheli nezitepu sayimuva sayiphambili sayimuva sayaphambili sayimuva sayaphambili safika kahle kumfundisi emini kaBhaka ukhanya ngifisa ukuthi mantombazane hlomani ikhali zikamoya nijwayelane nomthandazo akukuthusa ukuba intombazane engavakashela umoya ingcwele akukuthuse mina malizoshona ilanga kushaya u1 ngingamzwanga ngiyakhala ngithi uNkulunkulu kuphi namhlanje ngoba lento iyagcinana lento iyabambana lento iyafihlana lento iyathwalana umuntu ongathandazi ufana nse nomlilo wamaphepha ongafica kuyikroba lomlilo kodwa uphele manje awaguga amantombazane emthandazweni ngangihleze ngibona abantu abadala bethandaza ngangingazi ukuthi koshaya isikhathi la ukwazi ukuzwa khona ipain yomuntu engakutshela ngakhona uyithandazele engazange akutshele khona alibonga igama lenkosi manje abantu abaningi bafuna ukubhaza umthandazo uyakuemthisha ukhama ipain ukhama isilonda ukhipha uqweqwe esilondeni umthandazo ukunikeza izikhwephe umthandazo uyakalivate babuza abantu uthi ngoba lento besithi izongcwaba wenze ngani uthi ngiyemthandazo mind you emthandazo na ufikanga washo lento kodwa ufika watshela uNkulunkulu wathi phakamani masango ukuba ingene inkosi wathi ngubani lenkosi wathi nguJehova igama layo careless iSulumane lithi no 10 years lisuke selirecite iQuran from back to back thina bazalwane abantwana bethu uma besesontweni banikezwa amafoni badlala opopayi inkonzo ibiphakathi ngoba sithi basebancane umphefumulo omdala ulitshaziswe umzimba idamage esenzela abantwana bethu iqhubeka ingane ixofa ifoni ngoba kuthiwa incane
kanti umphefumulo mdala. Usathane ukwazi ukuwuthumbisa sayibilini kanina, engathumbi umzimba, ethumba umphefumulo. We are so careless. Masinama conference benziwa ama jumping castle, badlale ngaphandle, thina sibe sithandaza uNkulunkulu ophilayo. Kanti ababela ngekathi sithandaza sibathifele ngamathe, ngekathi sithandaza sibathifele ngemjuluko. Yehlele bekhona bephakathi la, bethi bekhona babuze mawusuku ukhalela uthi you understand ngelinye ilanga asingabadedeli baphumele emnyango. Siphethe umuthi, siphethe isolution, siphethe ibiba ikamoya, kodwa sicinda sodwa abantwana bahlala emnyango. Kanjani? Kanjani? Labantwana bazo pornography ilama cellphone abanikezwe wona. Ayikho into abangayazi, kodwa it's only when it comes to church ukuthi abantwana bavumeleke ukuthi abaphilise noma kanjani. Mqalaza umntwana wakho, hlala nomntwana wakho, umtshele mase kuthandaza uyathandaza, umtshele mase siphakamisa izandla kuphakamisa izandla, umtshele mase kufundiswe iphathi iBhayibheli, akaliqali iBhayibheli naye emncane, umtshele mephuma ngomnyango uthi uthandaza uthi egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngeke ufice amaSulumane ebingelela ngohayi. Sulumane lithi assalamu alaikum, lithi elinye welcome salam, kodwa ufika abazalwane bethi sawubona. Usanibona? And usathane uyathanda ukusideleyisa ngalezi zinto ezincane. Asibambe asithi ngqi. Kodwa makufika impi caco ukuthi ikhala zikho kuthini. Khona isocial lika Davide engangafunda ngalo, kuthiwa lathi malilwe empini lalwa induku yaza namathele esandleni, umkhonto esandleni. Ucabanga ukuthi lo impi yayishisa kanjani? Njengoba kusifelwa izingane namhlanje ziyafa ibulawe idepression, kodwa ukhona isolution isemthandazweni. Ayikwazi ukunqoba kodwa ikhona isolution isemthandazweni. Lalela ungena emthandazweni ulimele, uphume ngapheshe usu fresh no, babuza abantu ukuthi wenze ngani, uthi ngiye emthandazweni. Ngashada ke girls, ngawuhlala u16 years brutal ngendlela emangalisayo. Ngawufast u40 days ngincenga ngithi uNkulunkulu hawu ngiyakuncenga kwangenzeka, but ngiyambonga uNkulunkulu wobusha bami. I will forever be grateful uNkulunkulu ukuthi mhlaye ngithola ngathola uNkulunkulu ophelele. Ngoba uma lithi iBhayibheli yakhala indoda yathi imbazo bengiyibolekile, kwathathwa ihlamvu labekwa jikelwa umprofeti phezulu kwasekuzika imbazo. Bengahlula kanjani uNkulunkulu ukuthi impilo yakho mayicwila icwiliswa isimo esithize, ukhala uJehova iphakamisa. Asilingani nabanye abantu ngoba sigcwele amandla kaNkulunkulu. And usathane melimaza mina, I understood ukuthi akafuni ngiqede assignment uNkulunkulu angibekele yona. Ngase ngiyamtshela ukuthi no what, vele ngazalelwa kwipoverty, I was born nginama injuries, ngathi ke njengamanje sengizolwa impika wafa. Ayikho ke into engangilahlekelanga, ngalahlekelwa isonto, ngalahlekelwa ikhaya. Yacabanga ngilahlekelwa ikhaya kade ngikhulele ekhaya engelona ikhaya lami. Ngaphinde ngamtshela uSathane ngathi uhluphe umuntu orongi, ngingqwele yenhlupheko. Njengoba ngimla ngiphuma kwikhaya othi umulicabanga ukuthi kuzophuma bakhona onelunda. Hayi futhi uthi ngasheshe ngalithola, ngaqala ngaphila nje u9 years ngihlupheka. Ngawuphila futhi faithfully. Ngihamba ngishumayele kodwa ngizobuya ngilale emotweni yami. Awusanibonani? Ngelinye ilanga ngangayoshumayela kwaletha imali ngihamba nomntanami, kanti umntanami ulambile ngifike ngemoto enelambu. Mangiqeda Bishop ushumayela ingane yezoma stage kanje yathi mangi lambile. Ngacaphuna umntanami ngayolinda emotweni, yaqhamuka ihost yathi ngicotshwa kaNkulunkulu sizofonelana phakathi nezinsuku. Ngathi amen. Ngashaya imoto enelambu. Sengicabanga lengane ibonile nayo yonke into ebenzeka. Ngakhumbula ukuthi ekhadini lami khona u28 rand. Kwakuse Durban Central, ngadlula kuMcDonald. Uma ngifika ngisabheka ukuthi kambe yini engayithenga, ngizothengela lo mncane, labanye abadala ngeke ngibathengele lutho.
ngezwe nje ngumuntu ethi hayibo awuyena uPastor Wele ngathi mina hawu ma uNkulunkulu wami wenzani la ngathi ngihamba nabantwana ngizothenga wathi khetha noma yini la ngakhetha kwagcwala itray ngahambisa kanti lo sesihamba nomyeni wakhe mase semphuma usesimarket anzokudla ungabusapheka ngoba kade uyoshumayela ngithi ngiyabonga mase ngiphuma afaka isandla umyeni wakhe abuye no 500 rand ethi masiphethe lutho kodwa sithi nje uNkulunkulu akubusise ngathola upetrol of ekhaya akawadla amandla omuntu so ungathi ke mawucindezelwa inhlupheko bese uthatha isolution kuSathane awusanibonani ungathi mawushayekile bese ucabanga ukuthi ushayeke wedwa uma ngishayeka ngiye ngiyibuza ukuthi abake bangena kulesi simo benze njani ukuze banqobe ngoba siqali ngami futhi asigcini ngami kufunda ukubalansa mawumuntu wesifazane kufunda ukuma mawumuntu wesifazane kufunda ukuphikelela mawumuntu wesifazane awusanibonani ngisho ungaqhamuka ekhaya lihlompo kanjani ngisho uthiwa namanje awunasicucu kodwa ikhona into uNkulunkulu akunikeze yona ukuthi uyibukela phansi mawuyiqhathanisa nezabanye lapha ke kithi ke njoba sengisindisiwe ke ngaphuma ezintweni eziningi so vele indaba yami ayicikizele yaqhubeka yacikizela even more mase ngiphuma senginabantwana abathathu ngathi angibuyeli nabo ngizohamba nje emgaqweni koze kulunge ngahamba nabantwana bami faithfully uma ubona ngithandaza umthandaza ngufundanga ngoba ngifunzwa but ngawufunda umthandazo ngoba ngibona ukuthi mangingathandazi ngizofa ngidinga into ezobhoboza ithumbe elangaphakathi enhlizweni yami so ngangithi uma sengithandazile bese ngiyakwazi ukulala akusanibonani ngoba uma ngangithandaza ngangiwabona ngempela amadoda azokwehlika agada imoto yami kuze kuse ngawufunda lapho kumthandazo enhluphekweni so umuthi hawu yazi ngiyafisa ukufana nawe ngithi mayiwe babo qala uthola inhlupheko zami qala ohlushwa ulinyazwe njengami but mina ngihleze ngisho ngiyawabongela abantu besifazane ngoba akekho la ungadlula ngesimweni kodwa ulana namhlanje ngihleze ngithi funa ukufunda ukuthi mawudlula esibukweni uyisalute musukulindela abantu ukuthi bakusalute ngoba uyozufe bakuthengele imbali bayibeke eboxini bekaze bakuthengele usaphila funa ukuthi mawudlula ngisho windini uthi kodwa ngiyiqhawe kuleyo department yakho kuyona kodwa uyiqhawe funda ukuyicelebrate even noma ngathiwa kunzima kangakanani learn to celebrate yourself ngoba wherever you are unqobile le ndoda ethi uJairus yafuna usizo lendodakazi yayo ayifunanga yathandaza yahlala endlini kodwa yaphuma yaya kuJesu ngoba ezinye izinto nje obuhleli la omunye umuntu angazathi ngobusika nohlalela u6 to 6 umtshela khona into engiyifunayo uNkulunkulu kuyangibiza ukuthi ngiphume ngiyakubiza ukuthi uphume nale ndaba okucabanga ukuthi uzokhonza esixukwini abantu bazokukhohlwa mhla unenkinga awusabona funda ukuthi uphume lithi iBhayibheli uDavide wayiqinisa enkosini and ibhlungu lento eyenzakala kuJairus ngoba uJairus uma esefikile kuJesu uJairus uza ngaphambili owesifazana onomopho uza ngemuva okusho ukuthi khona usizo luka front door khona usizo luka back door kodwa bobabili laba abantu babezofuna usizo enkosini ngithi mangibheka ngithi ake ngibheke ukuthi igama lithi Jairus lesho ukuthini lithi the one who shines nokuthi ngiyayithanda isubmission kaJairus noma wayemkhulu lithi iBhayibheli wafika wayiphosa enyaweni kaJesu kanti nalo thola usizo lika backdoor lomopho naye wafika wayiphosa enyaweni kaJesu okusho ukuthi ayikho inkinga engakwenza ukuthi ungayi kweyiphosa enyaweni kaJesu pain akuyona into efanele ikudeforme but you should use pain as a drive to your destiny. 2 unophi ababili khona uphika purpose khona uphika poison asifi ngoba ipurpose ungenayo kodwa sibulawa ukuthi wena usubstitute upurpose umfakela upoison abangizwa ngesontweni ngicela sifundele lizwi bese siyavala ngicabanga ukuthi isikhathi sami sesiphelile
Kodwa bengithanda ukuthi uyishayile ihlombe egameni lika Jesu. Ngiyathanda futhi uthume ngeenyawo egameni lika Yesu. Ngiyathanda ukuthi ubuke umakhelwane wakho uthi makhelwane uSara wazala umhlatshelo khona esemdala. Uthi makhelwane uHana wazala umpriest khona kade ethuka ophenini. Uthi makhelwane uRuth wazala uObed khona ephuma ezweni kaMowabi engafanelekanga. Makhelwane la udlula khona zala ibhomu zala ingadlangadla zala uDalmede zala ubashiya bebuzana zala ubavala umlomo babuza usikwenzakale kanjani. It makhelwane, your situation is not yet over. It will never be over. Ngoba uNkulunkulu uphakathi kusona khona into ayikhandayo. It I was born to rise, not to shine. I was born to have dominion, to rule and subdue the earth. It is zingela lonto uSathane angasoza ayithola. It mean I was born to overcome. No matter what comes my way, no matter what I've been through, I am going through is not my destiny. Ngiyadlula la ngikhona futhi ngizodlula as a victor, not a victim. Not a victim. It is trauma is not my destiny, but trusting in the Lord. Umshayile izandla uJesu wakho. Ungathuswa, ungathuki mntakwethu. La udlule khona bekufanele udlule khona. Thank you, Master Jesus. Ayikho imthandazo ebingakhansela la udlula khona. Uma ngisho ukuthi udeleyile bekufanele udlule la udlule khona. Sanibonani? La ukhale khona bekufanele ukuthi ukhala khona. Bekufanele. uMary kwambiza ukuthi ashiye kubo ayonyathela emagcekeni aElizabeth. Lithi iBhayibheli waqala uJohane wanyakaza sibelethweni ebekade engasanyakaza. Uyacabanga ukuthi ingelosi ethe ufumene umusa onjani long driver out in my comfort zone. Awusanibonani? Ngoba ungacabanga ukuthi umusa kaNkuluNkulu uzokwakhela iComfort zone. Umusa kaNkuluNkulu uzokuqhatha neziphepho. Umusa kaNkuluNkulu uzokuqhatha nezindonga, uzokuqhatha namadimoni, uzokuqhatha nabantu akade bekondla, uzokuqhatha nabantu akade behleka nabo, uzokuqhatha nabantu umusa kaNkuluNkulu uzokuseparate, uzokuhlala kube ngathi ulonely kanti uNkulunkulu ubhizi uyakupheka. Alibonge igama lenkosi. Ngoba umusa kaNkuluNkulu uzokuyisa la wena ungafuni ukuya khona, kodwa umusa kaNkuluNkulu uzokuyisa la ufuna ukuya khona. Akekho asetshenziswa uNkulunkulu ohlala kwiComfort zone. If you want to be used by God, uzobona ukuthi akuhlaleki kwiComfort zone. God will take you out of your comfort zone. And God is about to do something upon your life. It's about to do something. Thank you, Jesus. It's about to do something. Akusina sonke sophatha microphone. Kodwa la udlula khona kwazeke. Wena ugibele eTaxini akwazeke ukuthi hayibo khona umuntu okholwayo omakhelwane bakho akwazeke ukuthi hayibo khona umuntu othandazayo kule ndawo. Alibonge igama lenkosi. Abangafa abantu khona. Abangakoloda amadimoni ukhona. Abangaphili isinomkanje abantu ukhona uphethe amandla. Phetha amandla. Phetha amandla. Awaphela nje waqedwa inhlebo. Wahletshwa nje uJesu. Awaphela nje. Wafelwa ngamathe uJesu. Alibonke igama lenkosi. Iyeke manje iproblem ukuthi thina we visit our pain more than we visit our breakthroughs. Oh, ngicela ukuphindela. Esibhedlela kunama visiting hours. Imbhede yasesibhedlela ihlukene. Noma ungangiphathela yonke into yami engiyithandayo methe udokotela lapha eceleni phezulu komkhanda lombhede wamathi no eating angidli. So musu ukuvisit ipain yakho kodwa visit idestiny yakho. Yazi nje uyivisit idestiny yakho kuhle uyaphambili. Hey mina ngiyayisalute intombazane uRuth. Ngiyakubona wonke amantombazane ngiyayisalutha. Hey kuyinesibindi ezweni angalazi kubantu angabazi
ngoba anye breakthrough ayibanjiwe ukuthi ayikho, ibanjwe ukuthi awufuni ukuphuma la ukhona. Awusanibonani? Mudu 12 years kwafanele ngabe lo yasisu sekhohliwe ukuthi uyokasinde, kodwa wanele wezwa ngoJesu wathi it's my season to come out. Hey, come out of your comfort zone, come out of your pain, come out of ukuyidoubt. Abanye abaningi abekho la uNkulunkulu afuna babe khona ngoba bayayidoubt. Wathuliswa abantu uthi uyaqala uyathandaza, wathuliswa abantu uthi uhlephulizwe enkonzweni kalesine bathi ubhedile, kanti sonke saqala lapho sasingasogcina sesila sesikhona. Come out of your fear. Come out. Kunama decisions okufanele ngabe wenzile awenzile, ulothi ngiyayithatha siyahamba isikhathi ithathe. Kungcono ukuhlekwa wenza i-decision kunokufela esimweni i-decision ungayenzanga. Ngcono ukufuzama. Awusanibonani? Wemantombazane, we were born with genes to rise. Khona into evalela kumuntu osifazane engabulaleke engafe. Ithemba lomuntu osifazane ukuthi lenze lutho. Ufika ku one room umuntu esifazana ashintshe kube double story. Afika abantu bengadli abondle ngobala libonke amandla kaJesu. Ingakho uSathane engasifuni kangaka. Qaphela ukuthi uphila nobani. Musukuphila nabantu abakuphula down. Uphila nabantu osimotha siyemthandazweni bathi ayingathi usumama umfundisi, phuma kulabo bantu. Phila nabantu abachallengeayo. Phila nabantu abashica namhlanje ade beshumayela, uyafika ngakusasa abashumayela enye indlela. Ubona kodwa lo muntu ngeke ngimfice yini. Musukuphila nabantu olingana nabo. Awusanibonani? Impilo ireality. Thola umuntu okuchallengeayo endleleni. Thola umuntu okushapeayo endleleni. Imbokodo ngangibuzwa umunye umkhulu ngithi baba lezi imbokodo yindaba zibe smooth kanje. Uthi lo baba no wewele nale mbokodo ibe magebhugebhu isuke phezulu ihamba ikhukhulwa amanzi, ngenkathi ikhukhulwa amanzi ihudla kwezinye indonga yashayeka yayisigcina smooth njoba sekuyimbulunga sesikwazi ukuhlobisa ngayo, kodwa nayo ibikade ingeyona imbulunga kanje. Angisho ukuthi mina ilondoloze ipain yakho, kodwa daily pain yakho ikugudle ikuyise uziyoba udalmedi ube yinto engavimbeki ube yinto engabambeki. Babuza abantu uthi wenza ngani, uthi sidlule ezintweni ezinzima, uthi kodwa ngaye siyanqoba. Hey, akuphilwa forever enhluphekweni. Thank you, Jesus. Kune expiry date for inhlupheko yakho. Kune expiry date for inyembezi zakho. Mina ngiyathanda umuntu mengitshela ethi ngiyobe into yalutho, ngoba ngivele ngithathe lawo magama ngenze ifoundation. Ngime kuona ngithi ngifuna ukuprovela. Alibonke igama lenkosi. Ayikho into ebhlungu njengokuphila usaba. Ayikho into ebhlungu njengokuphila ucabanga ukuthi abantu bayohleka. Abantu abakuhleke munu uya phambili. Zabalaza la empilweni. Njengoba sonke sigcwele la ama fingerprint ethu awafani. Awasoza afana. Cela sifundele le verse ngoba sesiyavala sesiyemthandazweni. Thank you, Master Jesus. Thank you. Ngiphathe nje uSamuel. Wokuqala chapter number 1 verse number 26. Kungashiwo nami uthi ngagibela ukuthi iverse angilishongo. Cela ukulisho. Funa ukuthi ngitshele ukuthi women are born for action. It is in our character to action things. Ana wakhuluma kuEli wathi, "Awu Nkosi yami, awusangikhumbuli. Mina ngingilomfati lo wake wema lapha eceleni kwakho athandaza kusimakadze." Afunda kahle Bishop. Angazi noma bengalithola nge-English version. And she said to him, "As surely as you live, my Lord, I am the woman who stood there beside you, praying to the Lord." Ngicela sime ngenyawo. Ngiyacela baba wami ngokukhulu ukuyithoba umuntu omkhulu ngicela ungiphindele khona le ndaba ethi I am. And she said to him, "As surely as you live, my Lord, I am the woman who stood here beside you, praying to the Lord."
Kuyingozi uma sokuvusa ngo2026 nango2027 siphinde sikuvusa usakwi same spot. bazalwane. It is very dangerous. Alibonke igama lenkosi. La ekuvukeni kusho ukuthi there must be an action ozowenza. Alibonke igama lenkosi. La ngicaphuna nje le ndaba ngoba siyayazi uHana uke wahlushwa uPenina engabatholi abantwana. Kwambiza ukuthi anyukele ethempelini ayothandaza ngoba sesizothandaza. Ngoba ezethi izinto ayilungi komama banengalo kodwa ayilungi emthandazweni. Ezethi izinto ayilungi ekutheni siyiphendulele kodwa ayilungi emthandazweni. Kuyingozi ukuphikisana nabantu ngoba kwenza ukuthi udedele into kaNkuluNkulu kamoya. Kanti obayeka abantu bakhulume kanti badlala i-offside ngempilo yakho. uNkulunkulu is busy preparing something big. Asikaze sizwe ngeingane kaPenina kuna siyazo masifunda ukuthi zaziyiningi. Kodwa uHana mayisemtholile uSamuel wenza isifungo sokuthi uya kumbuyisela ahlale kuJehova aseve ethempelini. Usemtholile umntwana usemncelisile waqeda ebeleni namhlanje ume phambi kompristi ayekade eme phambi kwakhe ngenkathi ethandaza. Umpristi wazi uHana owayethandaza ukhihlika amagwebu owayephuma amafinyila owayegcwele usizi. Kodwa lo Hana ome manje ku2026 sekuHana osezoprova usathi ke lalela mpriest I know that you do not recognize me because njengamanje it is my season. Uthi I am that woman who once stood before you ekhala kodwa namhlanje angikha. Usanibonani ingakho ngithi ngiyala ukuthi ukhale forever. I am that woman owareshwa kodwa njengamanje sengudokotela. I am that woman owadivorcewa kabuhlungu kodwa namhlanje sengiyimele. I am that woman owama phambi kompriest wazocela lenkonzo eyokuthi dust yourself ubone ukuthi kambe ngayishape kanjani impilo yami ukuze ngiye phambili. Ngo2027 asifuni ukukufica kulesi sport okade ukusona kodwa sifuna ukukhuluma lama uthi I am that woman owaye confused kupainful enhlizweni yami kodwa wena priest wakhuluma amazwi baqede kwalunga. Umpriest akasamrecognize ngoba one usemuhle, two siyahleka, one sekhamba kahle. Ngoba angivumntandi into yokuphakama phambi kwezitha zakho kade ikwazi uhlupheka zikubone manje baze babuza ukuthi wena yini. Ngeke ngihlangana namantombazane esasikhula nawo athi ayibonge impela wena wele wawumnyamana. Ngithi mina why I am that woman who was once called a Cinderella. Wayenengubo eyodwa nephente lodwa but not anymore. Namhlanje kudilika ama wardrobe. I am that woman. Alibonge. Stop allowing pain to define you. Stop allowing trauma to imprison you. Stop allowing your background to navigate and dictate ukuthi wena ufanelwe yini nani. La dream big because I am that woman owayengena lutho kodwa namhlanje oqeda i-degree. I am that woman owayeshaya kodwa namhlanje I stand to declare ukuthi my God has come for me. I stand to declare ukuthi inkosi isingenzela i-breakthrough. I come to declare sengiphethe uSamuel wami. Ngafo umpriest akasamrecognize. Angazi ukuthi udlula kuphi. Phathi namhlanje ebusuku sizothandaza ekseni egameni lika Jesu. Sizothandaza. I am that woman. Ngiyazi ukuthi awusangirecognize sengigqoke kahle kodwa ngeke ngafika kuphithene, ngeke ngafika ngikhana. And into engiyithanda ngoHana wathi makubhlungu wazi ukuthi indawo esafe angayikona ngoba enye into bishop ebulala abantu besifazane ukuthi mabelimele bayokhuluma nabantu abarongi. Abantu abazofika babastripe even more their dignity. Ngoba mawulimele kufanele ukuthi uyihide so that uzoziqoqa umqondo wakho. Ngoba khona izinto ongazamukela kanti ubublind way-pain usuyaqamba uyaphaphama after 7 days usuthi hayibo lento ngiyivume kanjani but hang on unto the Lord. Lithi iBhayibheli wayinyukela njalo eShilo ayothululela umoya wakhe ngonyaka olandelayo mayisebuya
priest akasamboni ngizothi nawe declare phambi kwabantu declare phambi kwesitha sakho udeclare phambi kwamadimo uthi I am that woman enanicabanga ukuthi manifohloza imoto yakhe kuphelile ngayo nanicabanga ukuthi manichitha ikhaya lakhe kuphelile ngayo manicabanga ukuthi ngeke survive nanicabanga ukuthi ngeke aphumelele but I am that woman I am that woman wasala kanjalo bathi abantu uzobulawa i-depression yangithwala inkosi yahamba nami I am that woman kodwa look at God look at me ifavor yenza njalo bamengoba nasempini babengoba nasempini lalela uzalelwa ngohlupheka uzalelwa ngohluleka uNkulunkulu wethu uthembekile uNkulunkulu wethu unamandla weliguqula ihlane lakhe lenza iDeni uNkulunkulu wethu ukholekile asinakudibana kule ndawo uNkulunkulu angazizwa izicelo zomkhuleko but you going to have uNkulunkulu evula ichapter entsha